Luke chapter number 15. Sifunda ngendodana yolahleko. The parable of the prodigal son. uNkulunkulu umusa ngibusisi. Angiqale lana ngichaze bazana uzothi sizwe kahle le ndaba. uLuka mele sibhalele nansi indaba. Usibhalela a parable umfanekiso asibhalela wona. Le mfanekiso iwu30 iyonke kwiNew Testament akhuluma ngayo abasilobeleyo abapostoli. Lama parable akhuluma ngezinto ezintathu onke. They are parables of the kingdom, ukuthi umbuso kaNkulunkulu ufaniswa nani. They are parable of judgment. La uNkulunkulu akhuluma ngokuhlulela kwakhe. Bese kuba lama parable of grace. La uNkulunkulu asambulela umusa wakhe ukuthi ufana nani umusa wakhe. La sikhona sifunda a parable of grace. Uzokuthi uyizwe le ndaba ukuthi sukela aze athi Jesu evula umlomo abe nawo ama parables abamathathu ayalandelana. Ukhuluma uqala ukhulume lana verse number 8. Nesiliva elahlekile owesifazane. Uthi wayicinga wathi meseyitholile wathokoza. Abese ukhuluma parable of the lost sheep ila iqala khona bese kuba ile mali elahlekile. Abese uyangena ukhuluma about the parable of the prodigal son. Indodana yolahleko. Angikholwa ukuthi isihloko sakhona si right ngoba le ihloko ifaniwe lana they are not inspired. Nalama chapter lama number wayengekho mhla bhala lelizwi wawuyinto eyodwa nje umhubhe owodwa kwakungekho konke lokho. Kodwa ababhali basibhalela ukuthi sikwazi ukulandela le ndaba sikwazi ukuyilandela. Nake vula umlomo uJesu sizwa nawo amazwi ku verse number 1. Ongasifunde ku verse number 1. Kwasekusondela kuye bonke abathelisi nezoni ukumuzwa. Verse number 2. Abafarisi nababhali base bekhonona bethi lo muntu wamukela izoni adle nazo. Lo muntu wamukela izoni adle nazo. They had a complaint. Baya complain. Uthi lo muntu wamukela izoni. Akazamngeni nje kuphela uhlala phansi udla nazo. Ngoba indaba yokudla indaba emqoka ngokwelizwi kaNkulunkulu. Wayivuma zonke izifundo zaseBabiloni uDaniel kodwa akafunanga ukudla abakudlayo ngoba kunenkulumo ukudla. Kodwa sizwalizwe kaNkulunkulu lithi uJesu bekhonona abafarisi bekhonona bathi lo muntu lona udla lezoni adle nabathelisi abamukele hlale kanye nabo phansi. Kwaqubuka esibilini saNkulunkulu enkabeni yokuphila kwakhe. Kwaqubuka nawa imfanekiso ulalelani ngoba niyakhonona. Umbuso kaNkulunkulu osophezu kwenu njengoba sengikhona kusho bona ukuthi umbuso kaNkulunkulu sowufikile phambi kwenu. Njengoba umbuso kaNkulunkulu sewukhona uthi ngizofananisa namanzi into nawe. Number 1 ukhuluma amazwi ukuthi uzofanelisa nevela hleka. Naw lalela lamazwi. Verse number 3. Noma uqale ku verse number 4. Verse 4. Ngumuphi umuntu kini? Noma uqale verse 3. Yeah. Wayesebalandisa lo mfanekiso. Bayakhonona yabezwe. Wabese kubalandisa nomfanekiso ngokukhonona kwabo. Ngumuphi umuntu kini onezimvu eziyikhulu alahlekelwe ngenye kuzo angazishiyi ezingamashumi. Verse number 5. Athi eseyitholile ayentshathe ethokoza esefikile ekhaya
ameme abahlobo bakhe nabakhelwane athi kubo thokozani nami ngokuba ngiyitholile imvu yami Verse ebilahlekile. number 8. Noma ngumuphi owesifazane othi enezinhlamvu zesiliva eziyishumi uma elahlekelwe luhlavu lwabalunye angokheli isibani ashanele indlu afunisise Verse number aze 9. aluthole. Verse number 9. Athi ukuba aluthole abize abahlobo nomakhelwane athi thokozani nami ngokuba ngilitholile uhlavu lwami obelulahlekileyo. Verse number 10. Ngithi kini kanjalo kukhona ukuthokoza phambi kwezingelosi zikaNkulunkulu ngesoni sisinye esiphendukayo. Verse number 11. Wayesethi umuntu othile wayenamadodana Haleluya. Uqala ukukhuluma ngemvu. Uthi bese itholile ushiya 99. Uma zibu 100 kuneyodwa, that's 1%. Bayakhonona labantu ukuthi udla nezoni, wamkela nezoni, ulalelani izoni umfanekiso. Umfanekiso nokukhonona kwenu. Sanibonani emvuselelweni. Haleluya. Ngifanise naku ukukhonona kwenu. Kwakunendoda inezimvu eziwu-100 kwalahleke yodwa. Yazishiya zodwa. Yahamba yayefune yodwa. Yathi bese iyitholile yathokoza ngendlela emangalisayo. Jesus. Endlule lapho athi kwakunomuntu wesifazane. Walahleka isiliva endlini. Wakhipha umbhede nako konke washanyeka. Wathi bese iyitholile intokozo yabakhona. Wabiza nomakhelwane ozani ithokoze kanye nami. Abaleke sekulahlekelwe sengutholile. Amen. Abasiyendlula lapho athi kwakunendoda inani inamadodana amabili. uNkulunkulu emusanibusise. Haleluya. Ngathi ngenza imaths abafunda imaths. 1 out of 99, 1%. Nayizwa le ndaba. Amen. Namadodana amabili. 1 out of 2, that's 50%. Uyabona, uyabatshela lesigaba siyenyuka uzaba ukubabekela ukuthi imthoka kanjani abakhonona ngayo. Lithi lo muntu wesifazane makayitholile lesiliva wajatshulwa ngendlela emangalisayo kwaba nenjabulo. Kwaba nenjabulo. Haleluya. Verse number 10. Ngithi kini kanjalo kukhona ukuthokoza phambi kweingelosi zikaNkulunkulu ngesoni sisinye esiphendukayo. Nesona esisinye kunokuthokoza okumangalisayo ezulwini. Amen. Bayakhonona udla nezonu zamukela. Uzothi understand. Ayahambisana lamaparable omathatha awukwazi ukufunda eyodwa understand ukuthi uqondeni. Khumbula kunombuzo ecaleni azama ukuphendula wona. Alemfanekiso emithathu. Aba nombuzo owabuza uzama ukuphendula wona. Singene manje ukuthi unento ebalekile la. Uma ngabe imvu ibalekile kumuntu, imali ibalekile kumuntu, kangakanani indodana. Kangakanani umuntu, kangakanani indodana. Jesus. Kodwa labantu baFarisi lithi wabiza umakhelwane. Babuya bathokoza naye. Nakasuthi neingelosi ziyathokoza. Masefike emntwini kuthi indaba ukuthi uNkulunkulu namazulu onke ayathokoza ngokuphendula kwesona esisodwa. Amazulu ayathokoza. Yini indaba? Ngoba indodana yayilahlekile. Yabe senza njani iyathola. Lamatima ayahambisana kuwo onke omathathu namaparable. Kukhona okulahlekile, kukhona okutholwayo, ikhona celebration. Haleluya. Wonke kukhona okulahlekile, kukhona okufunyanako, ikhona celebration ebakhona. Haleluya. Kodwa ngifuna ukuchazela nansi indaba nayo. Singathi masibukela amafilimu kuthiwa kunesteering esiba khona. Isteering salamaparable sisodwa uNkulunkulu qobo. Lamaparable ongaka uNkulunkulu qobo la makhulunywa ukuthi kunesteering esikhona lana injongo yalamaparable ukuthi ubonakala inhliziyo kaNkulunkulu.
ephila nomuntu. Verse number 25. Noma cala ku verse number 17. Verse 17. Kuthe sekusile kuyo yathi bangaki abaqashwa bakababa. Awumeqela la. Le ndoda uyaphila ubaba uyambiza. Thingiphe ongokwami. Ngiphe ifa lamhlukanisi. Mabinga madodana. Uyayazi ukuthi inhlamvu enkulu kangakanani. Uthi ngamanye amazwi umuntu ufile ngoba umuntu uthola ifa umuntu besefile. Ulicela kuyisa ephila, bekelicela kuyisa ephila, uthi awuyona into yalutho, sanungipha ifa ngoba kufana nokuthi ufile. Jesus. Kodwa lo baba ethembekile, wehlukanisa wamnikeza, wahamba wayelida kude nezwe la walidla khona imbiza kaNkulunkulu, wayithokoza lifa laze laphela. Wafika indlala kulelo lizwe. Jesus. Uhamba uyocela ukuthi angimane ngibe isigcina nami umsebenze khona la. Yasanguluka ingqondo. Uthi kodwa le ngisuka khona. Wabona labantu abasebenzayo abaphathwa ngalendlela emphethwe ngayo. Athi ngizophenduka kuye baba ngithi ngonile baba phambi kwakho naphambi kwamazulu. Sofia ngithi ngonile phambi kwakho naphambi kwamazulu. Kodwa nayo indaba yami ekhona khona. Ufuna sofunda namuhla about the parable of the older son. Oba yikho ngendodana yolahleka kodwa indaba enkulu lana inganono ongazange lahleke lebevile khona ekhaya. Ngoba uyena lebeke lahlekile njengoba nalona ebehambile lahlekile. Uyena lebeyisono esikhulu kunalona ohambile. Kodwa ekhona ekhaya. Engaphakathi kakhulu. Esembusweni kaNkulunkulu. Kodwa akunguye lebeke lahlekile. Ekhona khona phakathi. Aze athi baba wazi konke kungokwakho kunakhaya. Jesu. uNkulunkulu emusangusisi. Hallelujah. Lalela nakulahleka lemvu bayabuya bethokoza naye. Mekutholakala isiliva bayabuya bethokoza naye. Makulahleka indodana bayabuya bathokoza naye. Kunenjabulo eze celebration. Kodwa indodana endala never join in the celebration. Lalela ukuthi uthini Jesu kulabaFarisi. Uthi lalela okulahlekile meyakufumana. Bonke abantu bayeza bazojabula kanye nami. Kodwa nina nisembusweni ningemaHebhere angijoyini kule party esevelikho. Libele ukukhona. Njengoba le ndodana yalo ukungena ihlanganyele nayena akasitshela uJesu ukuthi yenzeni ikhona ngoba ukushiya kulenga ngoba lowo mbuzo fanele uphendule yilabo abalalele yilabaFarisi nale bandla namuhla emlalele. Abezongena mase kuyindodana encane kuyingena. Kunenkinga la. Kunenkinga emangalisayo yathukuthela engane. Indodana endala yenza njani? Iyaqhamuka isemasibini yenza umsebenzi kaBaba. Bayenza umsebenzi kaBaba. Izona iqhamuka ekhaya, there is festivity, kunenjabulo ekhaya. Kushaya igugu, bavunulile abantu, bayathokoza, begqoke ama-attire celebration, bayathokoza. Uyaqalela ukwenzakalani? Uthola umfanyana uyambuza, uthi kusho ukuthini nangumsindeni uzwayo? Uthina le umfana omncane wayefile seyaphila manje. Wayelahlekile sowufunyene manje. Uyise uhlabe noma yundlu noma ngabe enonini imbuzi wayehlabelela kunentokozo la khona ekhaya. Khipha indandatho wayinika. Wayikhipha izembatho wanika. God was the parable of the older son. Indodana endala ayizange yala ngisho ukungena yema ngaphandle emagcekeni. Lithi lizwi kaNkulunkulu. Verse number 28. Verse 28. Kepha yathukuthela ngayivumanga ukungena.
wayesephuma wayincenga. Awuphinde futhi. Kepha yathukuthela. Kayivumanga Yenza kanjani bazalwane? Yathukuthela. Anganisoke siyathukuthela la. Cala umfundisi ephuma ku-Sunday school akekho wenza njani? Ongathukutheli. Yenza kanjani bazalwane? Yathukuthela. Yethukuthela. Anger. Nayo into engizoyisho namhla kusisho. Don't miss the party because of anger. Oh Jesus. Ungenzeki ungangena edilini ngenxa ye-anger. Nayo into engizoyisho namhla. Awungavumeli i-anger iwenza umnyango uvala ungakwazi ukungena ngaphakathi edilini. Awungavumeli ukuthukuthela ukwenza ungawuboni umbuso kaNkulunkulu. Awungavumeli i-anger vele sidalelwe ukuthi sithukuthele. Kodwa awungavumeli i-anger. Lalela le-anger uNkulunkulu labantu ababekile ukuthi bekunyathela amakhona bevusa yona i-anger. Kodwa ithi beyivuka wazi ukuthi uNkulunkulu uyabaza kulo msebenzi awenzayo ukuze ulungele ukuthi ufane nenkosi uJesu. Ngithi mina kusisho ungavumeli i-anger yenza ukuthi ungangene enjabulweni enkulu. Jesu avumele ukuthukuthela. Ngoba ukuthukuthela kule parable kwenza izinto ezintathu. Don't miss the part. Izinto ezintathu ezingakwenza ukuthi ungangene edilini. Number 1 is anger, esizofunda ngayo. Number 2 is pride. Number 3, ukungalazi iqiniso. Izinto ezintathu soyibuka abazalwane sibese siyokhulela thina. Number 1 asibuke anger. Verse number 25, awusifunde to 28. Kepha indodana yakhe enkulu yayisemasimini. Yayisensimini. Yathi iseza isondela endlini. Yezwa ukuhlabelela nokusina. Yabiza omunye wabafana. Yabuza ukuthi kwenze njani lokho. Wathi kuyo, kufike umfowenu. Uyihlo wahlaba ithole elikhuluphalisiweyo ngokuba ubuye wamthola ephilile. Kepha yathukuthela kayivumanga ukungena. Uyise wayesephuma wayincenga. Yethukuthela. Hallelujah. Indodana endala ithukuthela uyise. Ukusumamkelana umuntu eyisoni kangaka. Oh Jesus. Yazi yayinyanyisa ihlazo lento eyenziwa ile ndodana encane ukuthi icele ifu uyise saphila. Kodwa yithi into ebeyinyanyisa njengokuthi le ndodana ingangeni ngathi. That was even more dishonoring papa uNkulunkulu. Lalela njengendodana endala. Kwakufanele abe i-co-host. Kwakufanele ukuthi lo mcimbi kube uyena uhostela indodana encane ngoba konke okulala ekhaya kungokwakhe kanye nendodana encane ingeyakhe ngoba konke kungokwakhe okulakha. Hallelujah. Kodwa ngenxa ye-anger lethi uNkulunkulu wethukuthela akazange afune lalela akathukuthelanga indodana encane wathukuthelela uyise iqobo lwakhe. Anger was against God. Awungizwa sisho
incwadi efunana naye kodwa mdala kwathina ukuthi ephume afumeni engayikwenza ungangena edilini afumeni the father was not angry. Yena beke kwatile, yena beke thuthele, kodwa uyise akazange thuthele. Hlalelani nezomuhle nazo, amazulu akathuthele. Ehleli phakathi kwezulu. Uyise akazange nathi nakuyindoda encane. Noma ezokuthi sekwatile nangu okwatile aphuma ngaphandle akazange uyise athi yena kuthiwa ukwatile sebezumbile ukuthi kuthiwa ukwatile pho kunani akaqhubeke kwate khona lapho semcindini akazange kusenjalo waphuma ngaphandle niyayazi lento bazalwane uyabona uke wamthuma uma ungizalayo wathi belemthuma ingemnandi lento emthuma yona onomuntu omusha amalezi izinto zakhe kodwa yamthuma bemthuma angithi bazalwane noma ngahlala ungakhiphi ngomlomo kodwa lobuso kuyakhuluma ngithi bazalwane mase lobuso sebuguquka obesethena embheka athi lungisa lobuso bakho ngoba khona ukuzolandela mangalungi lobuso bakho lungisa lobuso bakho ngoba khona ukuzolandela mangalungi lobuso bakho kwatila ngithi bazalwane kangakanani ke ngoba uma sekethi mase ukushintsha lobuso angathi niyayazi lento bazalwane mase kushintsha lobuso avele athi umuntu uyeke ngizozenzela hayi lalela uyisa kazama thina kabona kunyuka lobuso abese athi uyise yeka ngizozenzela waqhubeka ubuso kunyukubele ikisa nkulunkulu wamnena asithobuyise hayi umnena yabaza ukuthi ubuso uthi buyakhuluma phela mina akudingi ukuthi unkosikazi wami angitshele ukuthi akaseneme ngibone ebusweni noma yena ngathi la kuyakhuluma la benza njani ukhuluma ungangizwa athi ungangizwa mhlawumbe wena utshela ukuthi angishongo lutho kodwa ukhona ukubona ubuso ngaphakathi uphila nabo labazalwane abazi ukuthi uthukuthelela ngaphakathi ukhona amehlo akafutha amalanga ubona ubuso bakho ngaphakathi ukuthi awuthiphanga ngomlomo kodwa ukhona uhlola ngaphakathi ubona le ngaphakathi engathi okay samiyela ngizosenzela kodwa ephuphe iyamangalisa le ndaba the father initiated the reconciliation ubaba wasuka esihlaleni sakhe wahamba waya indodana akuyona indodana eyasuka la beyilahleke khona yabuya yeza kubaba lalela indodana encane yaphuma emazwe negama kodwa lalela leyikhona ekhaya kodwa ingekho ekhaya isehlathini phakathi ekhaya yasehlathini ihlala esandweni yasehlathini ithanda zimhlane malanga yasehlathini ihlanganyela nebandla iphakathi ebandleni yenza zonke izinto zebandla iyenza mhlambe isekomitini mhlambe ihlabelela ishume iphakathi ebandleni kodwa isezweni hayi isezweni ilahleke iphona la ngaphakathi isezweni la ikhona la kodwa ukuphumile nalamuhla uyabona inhlizweni uza wabathukuthele ase kuba songinisana sobonisana iphenye imvuselelo niyifunayo iphenye imvuselelo niyifunayo nokuthi benilahlekile nilanda ubaba
kodwa yenze njani elahlekile. Oh azalwa uthi ngoba wena ngibekise kanje uthi ngoba wena ubanjwa ngehlazweni akusho ukuthi awulahlekile. Ngoba indoda encane seyibanje ehlazweni yabonakala ezweni lonke ebandleni lonke ubese umtshela ukuthi nabo abalahlekile. Kukhona abalahleka besothile ebandleni, kukhona abalahleka behleli kahle ebandleni, bakhona abalahleka benza izinto ebandleni, bakhona abalahleka benza kahle ebandleni kodwa belahlekile. Bese ubona ukuthi kuyanyenyisa lokho akwazi ukuthi kunyenyisa kangakanani lokho lokho kwazi ukuthi usinekise wayazi yena ukuthi abantu abalahlekile abanezwe abasha ifa ngendlela engafanele kodwa lalela bengcono baleze bayabonakala kunengozi ohlezi phansi ebandleni enza kahle izinto kodwa ulahlekile. Body anger, full of anger. It is it. So the anger. Uthi wena ubanjwa akusho ukuthi right nobaba sisizwe. Uthi wena awazela lutho akusho ukuthi right baba sisizwe. Abarongi laba bazelwayo cha. Aphume lo moya wendoda ledale baba. Kulungi manje. Oh, uyalahleka uzothi uhleli kahle. Ungaze ulahleke uhleli kahle. Ungaziwa ukuthi uyahleka. Ungaziwa ukuthi wenza ini wena. Ulahleke uhleli kahle. Ulahleke umchemene ebandleni. Ulahleke usekretary ebandleni. Ulahleke utreasurer ebandleni. Ulahleke igugu ebandleni uhlabelela kamnandi. Ushumela kamnandi. Ulahleke zonke lezi zinto zenzeka phakathi. Ulahleke. Bakhona abantu that are religious but they are lost. Bakhona abantu that are changed bayazazi izinto zebantu kodwa they are not saved. Ngizenzele ukuthi uvumele ienga ikwenza ungangeni edilile kulo. Number 2 sokuba ipride, verse number 28 to 29 ngizokukhombisa le pride la ikhona khona. Niyayazi ukuthi bazama le pride? Ukuyikhukhumeza. Niyakwazi ukuthi bazama. Uyangikhumbuza ubaba Mancane. That's great. Uthi ngasho enye into sengayikhohlwa mina. Athi pride is the mother of all sins. Yeah. Pride is the mother of all sins. Verse number 29. 28 and 29. Kepha yathukuthela kayivumanga ukungena. Uyise wayesephuma bayincenga. Kodwa yaphendula yathi kuyise, bheka iminyaka engaka ngikukhonzile, angizange ngiyeke umyalo wakho. Kepha mina awuzange ungiphe nazinyane lembuzi ukuba ngijabule nabahlobo bami. Ufunda verse number 1. Verse 29. Ufunda verse 29. Amen. Okay, ngiyabonga. Kepha yathukuthela kayivumanga ukungena. Uyise wayesephuma wayencenga kodwa yaphendula yathi kuyise, bheka iminyaka engaka ngikukhonzile. Number 1, angizange ngece umyalo wakho. Number 1 naye into engifuna ukuthi uyibambe ubese kuba nekhoma la. Kepha mina yayibona lento le. Kepha mina nawe egcineni abahlobo bami. Na inamuzwa umuntu uthini? Amen. Ngaye lento. Ne right. Unani bazalwane? Uthi I, me and mine.
Kunesisho esithi sona, the smallest package in the world is a man wrapped up in himself. Ipackage encane emhlabeni wonke khona ngomuntu oboshiwe warepwa kahle lengaphakathi kwale rep nguye I myself and I umuntu one pride loyo. Lalela bekemdala ngeminyaka wayemncane ngesenzo. Kungenzeka mdala ebandleni kodwa ipride imenza abe umswane ebandleni olungakhuli. Swane lenza njani bazalwane? Olukakhulu. Asibingozi kanjani uthatha amaswane uyifake ekhundleni ebandleni. Uyibambisa izinto zaNkulunkulu. Asibingozi kangakanani. Aqhekeka amabandla oba kuthatha ingane zabanjiswa izinto zaNkulunkulu. Wangabi khona ireconciliation lasebuthukuthele khona wangabi khona ukuthethelelana ngobe kugcwele ingane ama-dynamite agcwele pride. Jesus. I myself and I. Ipride yakhe ivela ngendlela ezintathu ufuna ukuthi uyibone le pride yakhe ukuthi ivela ngendlela ezintathu. Verse number 21, 29. Funa ukuvezela le pride. 29. Kodwa yaphendula yathi kuyise, bheka iminyaka engaka ngikukhonzile. Khona la. Bheka iminyaka engaka ngenze njani? Igama elithi ukukhonza. Elikhulunywa ngayo lana, likhulunywa ngesigcila, ngesazi isigcila. Esikhonze imaster yaso. All these years I've slaved after you. Nenze imiyalo yakho yonke. Yo. Niyamuzwa ukuthi uthini lo muntu ayibona ipride ukuthi uthini? Baba ngenza kahle mina ngiyakhipha ishumi. Ngenza kahle mina ebandleni. Uyakani ukusisa nabawushiya. Ngikukhonzile ngakho. Jesus. Uyangani baba noyuna muntu omnayo mina. Uyangani baba nomshado mina unayo. Uyangani neingane mina unazo ikhonze iminyaka engaka. Uyangani neyakhipha uwashuma nokwamnayo nalokwamnayo ukukhonze kangaka. Ngoba yini njalo uthatha izinto senzela uNkulunkulu akabaya ukuqala izinto uright bakenza lezinto ukudlela lebathi banaNkulunkulu ukahle ngoba wenza lezinto. Lalela umsebenzi oyenza does not determine ukuthi you are right with God. Buka mine. Uthi bheka mine baba susamehlo ndodana encane bheka kimi. Uyenza lezinto engaka wayihlabele enone kangaka wayipha nesembatho wasaka nendandatho wayidesa yahloba wabiza izwe lonke ukuthi lizo-celebrate kodwa mina ungenzeli. Sekukhonze kangaka. Jesu. Anger, pride. Baba basabona bazojabulela ngeqiniso. Bangajabule ngomlomo kodwa bese ijabula ngamaphakathi. Kodwa maye uNkulunkulu wasibusisa ibandla. Maye uNkulunkulu wasenzela kahle. Ekwazi ukukhulela lento babona nasemakhaya. Bakhulula baphumela ngaphandle ukubambisana ukuthi maye lihle imoto yakho. Iyachimana lengaphakathi. Ithela inyongo lengaphakathi. Asiyakuseni isisu lengaphakathi. Lalela yena lezinto lebekasenzela inkosi uyitshela ngoba bekasenzela udeserve a reward for it kodwa lalela nazinto la kwakho konke ndodana endala kukhona lakhaya. Awudingi ukuthi kwenzeke. The syndrome of the older brother in the church. Awuphume lo moya ebandleni ngegama likaJesu. Awuhamba udingela unandawo ngegama likaJesu. Awudingeki lo moya ngegama likaJesu. Awuhamba uduthe awunayo indawo kale bandla. Balisa kangaka osalele banezinto benza inenkosi kungaka. Nawabona abenzeka lezi kunokuthi ube nenjabulo unge
ungene kanye nabo edili uma ngaphandle we are full of pride. Ululu kusho ngomlomo kodwa kunentenze enhliziyweni. So izwi kusho ngomlomo uyakubona ngaphakathi. Amathumbu bengaphakathi. Lento yazi angazi ukuthi ngenza njani. Ingena nasemshadweni umuntu abe nomona nomuntu ashade naye. Khuluma mama yembazana. Yes. Khuluma mama yembazana. Ube nomona ukuthi omunye uhola kakhulu kunawe. Lalela. Unkulunkulu undlula kwesenzo sakho akubisizathu salesenzo sakho. Ungakwenza wenze kahle kusisephi baba. Kodwa khona ukunjoba ukuthi ukwenzela. Akukazela ukuthi shayile izandla yini naye. Akukazela ukuthi uphakanyiswe amandleni. Akukazela udumo yini na. Kodwa baba ubona injongo ukuthi kuya ngabe yenze. I-rewards injongo aka-rewards sense of. I-rewards injongo. I-intention kwakuyini. That's what God rewards. Sesawumuka ngoba sibekela ama-envelope amhlophe kuthiwa wozani nizophatha imbewu niyofaka imbewu ninikele uNkulunkulu azonibusisa kungakhulunyi lutho ngenkambo nokuphila kwenu. Safundiswe ama-rewards ebandleni bengangaphambi beshumayela ama-rewards beshumayela indleko beshumayela impilo beshumayela izinto ey'phithimako kodwa uNkulunkulu uninjongo kodwa injongo ukunikela injongo ithini uma injongo kuyi-reward khohle ufakile emdasibhini akunasibusiso. God looks at injongo ukuthi kwakuyini injongo kwakuyini injongo. God is looking at why you do it. Ngeke nongisa ubuso bakho. 1 Samuel chapter number 16 verse 7. Men look at the outward appearance, but God looks the heart. Abantu bebuka ngaphandle. Ukhuluma lana befuna ukugcoba uDavid. Athi hayi wena Samuel ubuka ukuthi laba behandsome kakhulu. Bade kuno David nani nabo bonke bayikhonda kodwa mina ngibuka ukuphakathi enhlizweni. Don't look at the appearance. uNkulunkulu njalo. Verse number 29 awuphinde futhi. Kodwa yaphendula yathi kuyise, bheka iminyaka engaka ngikukhonzile. Angizange ngeke umyalo wakho. Kepha mina awuzange ungiphe nazinyane lembuzi. Yamuzwa ukuthi I never disobeyed your commands. Amen. Angake ngenze imiyalo yakho. Mathi ungamuzwa ukuthi uthini ndodana. Ngizama usiphindele futhi. Kodwa yaphendula yathi kuyise, bheka iminyaka engaka ngikukhonzile. Angizange ngeke umyalo wakho. Angizange ngeke umyalo ngiyindlela. Uthi bheka izono zendodana encane. Yawusumthuma lapho. Uthi mina ngake ngone lutho. Uhlala njani nezono? Bheka izono zabo ukuthi zingakanani. Wenza njani udle nezono? Bheka izono zabo uyangithuma ukuthi buka mina ngikukhonzile nenze kahle phambi kwakho. Ngiyindlela kodwa bheka lendodana encane ukuthi izono kangakanani. A heart with pride. A heart with pride. A heart that is full of pride. Buka amaphutha lo muntu Nkosi. Talalela Mahubo 130 verse number 3. If the Lord would mark iniquities, who could stand? Uma uNkulunkulu engabali izono zethu ngamunye ubani ongema phambi kwaNkulunkulu.
Kodwa lalela umuntu olepride unesibindi sokuya phambi kaNkulunkulu athi kodwa bheka izono zaloya. Mbheke Nkosi ukuthi wona nalapha. Bheka wenza ihlazo lengapha. Bheka Nkosi nalapha wenza kodwa uyamusisa. Kanjani Nkosi mina nenze kahle phambi kwakho ngangone angenzelwa nalutho. Izinto liphakathi phakathi. Ubebeke mazi ukuthi uDavid wathi uma ekhona noyedwa uNkulunkulu ngathi ubala ama-equinities ethu izono zethu akekho ongema kazi ukuthi umile lana kangenanga ehlazweni akayanga wayodla imali neyifebe ngaphandle wenza amahlazi akazi ukuthi ugcinwe ngumusa akusikona ukuthi bene ngakwenze lalela mhlawumbe ungenanga ehlazweni sizama ukuthi angenanga ehlazweni you never got the opportunity awathola lethuba nawe ungakwenza Acabanga ukuthi wenza kahle njengoba wenza kahle ngoba khona kuyikhwepha zakho umuso ogcinile. The older son was kept at home. Abanje umusa kaNkulunkulu restrain umusa kayise ekhona ekhaya emgcine khona la kuzokuthi angangena ehlazweni. How dare does he come athi baba buka amaphutho munye. Ngoba nawe ugciniwe lapho ngumusa. Yabona ukuthi abanye bayizono kwenza naloba naloba uzumhlebe noma lalela ukuthi awulitholanga ithuba nawe uzokwenza never got the opportunity awutholile nawe uzokwenza hohle ukuthi ukuphakamisa kaNkulunkulu ukhona khona akubekela umusa wakhe ukuthi uzungaphi wena ngeke ubese uba nepride ukuthi bheka uNkulunkulu laba abanye bayizono kanjalo kuyabonisa athi niyakwenza abazalwane nibheka abanye mina ngazi Nkosi uyabenzela abanye mina angisheshe ngizohlala phansi That's number 29 utawuzama ungiphe nani bazalwane nembuzana uzama ungiphe nembuzi because he was serving for a reward bayanga serve ngoba kune relationship lela igcila kaIsrael bekuthi bakusigcila ngempela siseve la khaya singaholi lutho ngoba asazi ukuthi mina yini he was serving with us kahle ukuthi angilindelanga reward. That is the attitude the church must have. We serve not for reward, we serve for relationship esinayo noNkulunkulu. So we do it. I was for a reward. We do it because it is our duty to serve the King. We do it out of obligation. We don't do it out of foot is for a reward. But this son, because he was self-righteous, why went along over a funeral? I only get a mission in our Shabbat. Ndi masambusi silumakhala nomunye bese yabuka ubalizo kodwa mina Nkosi kodwa ungenzele ngoba ngona uyanisho njalo uthi ngona khohle ukuthi usemubusweni konke kwayise ngokwakho it is yours funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakho ukuzonenzela zonke izinto. Hallelujah. Serve him not out of ukuthi ufune reward, serve him out of obligation ukuthi he is your king. He is your king. Father, you must serve him. No, yabona sikabana bazalwana banjani ngesanye ngane bandleni. Umuntu uzowazi ukuthi fanele enzeni. Angeke sanyenana ukuthi ngomsombuluko kuyathandaza ozani. Angeke sanyenana ukuthi unikele asiukhokhe. Angeke sanyenana ukuthi asihlanganyele. Angeke khona umunye ngoba umuntu uzowazi ukuthi isithila senkosi kufanele uyenza. I'm saying umenywa. There's no need to get an invite. It is my duty to do it. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Ngalungi manje. Bangaba nabantu abazophela pride bazi ukuthi vele kufanele ukwenza but because of the word. Athi umuntu angizi ngoba inkonzo ibizwe ubani. Athi umuntu angizi ngoba inkonzo yenzele obani. Lalela ukhona osemcimbini olinde wena uzophuma ngaphandle uzofuna ukuthi
Number 3. Pride iyayibonakalisa and self-righteousness. Number 2 iyayibonakalisa. Kuthiwa yini esiZulu to be bitter, bitterness. Ukubamba amagcubu. Ukuba bitter. Kuthiwa yini esiZulu ukubamba amagcubu, uba muncu ngento ethize, ungaqoli mhlawumbe. Amagcubu. He was very bitter. Angithi ngiyaphila. Yabona umzalwane obitha umbone ebusweni akana grace. Akanamusa. Ngingele mhlaka naye neDrobek akanamusa ebusweni. Oh, isho mina obitha, one-proud, one-anger. Uthi mele ngena emnyama askene ukuthi hlelo ubani kuphi kubuzo ukuthi azokwazi ukuhlamba kwenye indawo. Askene mela emnyama qalaza askene ukuthi umi kanjani lana baba kafuni kahlala nendodana ekhaya. Awuphele lo moya ekwanje. Ngegama likaJesu. If God approves of laws, it's all good. I don't know for it. When I'm not to approve of it. But who is it that? Speed letter from verse number 29. In bitterness. Verse 29. Verse 29. Kodwa yaphendula yathi kuyise bheka iminyaka engaka ngikhonzile. Iminyaka engaka. La ndaba isinga le event eyenzakala manje. Le ndaba ineminyaka le ndaba. Noma le ndaba ingaveli kodwa le bitterness indala lamagqubu madala. Kulento ukulale buka le minyaka kanti lona umenzela lo buka le minyaka ekhamba. Indaba yeminyaka. Oh Jesus. He wouldn't let go of this many years. Abamini masekhona bazana. He's not going to let go. Engakhohlwe. Ase asho njalo athi ngaqola kodwa ngeke ngikhohle. Ukhuluma ngomzalwane. Oh Jesus. Ngizomzalwane yabona. Ngake azwa abanye abashadile baneyinkinga bayokhansela. Bathi mele khansela uthi nomunye ngithi makhuluma lento alangi history lomuntu abane izinto endala esenzeka. Ahamba yokukhupha izinto endala esenzeka. Mathiwa zobasekomitini nanomzalwane la ngoba indoda nendala wena ubese ucha bukala iminyaka ekhamba nayo ungimaze kangaka nakangaka wangenzana lokho nalokho angeke. Umoya wendodana enjani endala. Bitterness. Uyamkhumbuza. It was not only about this event. Akusibona ngoba lo uzothenga imoto. Akusibona ngoba lo uzokhethiwe ekomidini. Akusibona ngoba namhluhlabelele kamnandi. Akusibona ngoba namhlushumele babusiseka. Akusibona ukuthi ukhulele babusiseka into yeminyaka. You go back to history. Lento umuntu one-anger nomuntu one-pride, it shows itself in bitterness kuba lezinto zakhe. Ehamba ebelana. And then the problem was not the attitude towards the younger brother. It's attitude yakhe. Ulo nkulunkulu, ulo yisi. Attitude yakhe lo yisi yayi. Kinga nayo angloyisi. Wena awubuki iminyaka engakangima sengayo. Angenze naloba. Ungamubusisa kanjani umhlabeni? Umfakele imbatho ezinhle. Umnikeze nendandatho. Ulilizwe lekhaya. Ubize nelizwe lonke. Ehlanganise kangaka. Kodwa la into engibusisayo bazalwane.
ithi leli zaNkulunkulu esebala iminyaka esethukuthele kangaka uyise kodwa waphuma wayabuya. He remained faithful. Lalela mhlawumbe uyabhala wena uthona kunayo le moto, sona kunawo lo mshado, sona kunako lo phila, sona kunako nalokwa, sona kunako nalokwa, sona kunako nalokwa, but the Lord has been faithful empilweni yakho. Jesus. But the Lord has been faithful. Uyise uthembekile kuwe. Hallelujah. uJeremiya masi uthembeke kangakanani. Lalela mhlawumbe mhlawumbe ungena emfundisweni kwafuka izinto into azokutshela yona kodwa God has been faithful kuzo zonke lezi modlule kuzo. Hallelujah. Kulamahlazo odlule kuwo but God has been faithful to you. Hey, Osam. Kulomhlobo odlule kuwo God has been faithful to you. Kulokulimala odlule kuwo God has been faithful to you. Akwenzekanga nosuku olulodwa where he was not faithful to you. Akwenzekanga nosuku olulodwa. Akwenzekanga uNkulunkulu angathembeki. Akwenzekanga. Oh, Jesus. Akwenzekanga ungothembekile. He has been faithful. Ungene emahlazweni, uhambe uyodla imali esizweni, uhambe uyenza zonke izinto. He has been faithful, he kept you. Awufanga ulondolozekile, uhlele ekhaya indodana endala, umlondolozile. He has kept you. Wangangena ehlazweni. He has kept you. Wangahlangana sigaba la. He has kept you khona la ekhaya. But how dare today uthi awumenzelanga lutho emnyakeni. He has been faithful. The Lord is faithful. Hallelujah. And great is thy faithfulness. Hlezithembekile ngey'nsuku zonke. Number 3, pride shows itself in lack of compassion. Akanaso yena. Khuluma ngene pride. Iziveza lapho nomzalwane akanalo lozwela. Verse 30. Kodwa kuthe ukuba ifike leyo ndodana yakho. Leyo ndodana yakho not my brother. Unala ukuthi ifike, hayi umfowethu, hayi ukuthi kunala bafika umfowethu. Unala le ndodana yakho yosana. Hey, Jesus. Akanazwela. Kubela. Eqede imfuyo yakho nezifebe. Yo, yayemusa lo muntu ukanazwela kanjani? Nakufikele akhethe ifa lakhe nani? Nezifebe. Unginombuzo ngiyayibuza moyo ngcwele. Wazi ngani? Wazi ngani? Hey, Jesus. Wazi ngani? Nakho wazi ngani? Azakufanele uwazi ngani? Imithimezakane akangenanga esonweni, hayi ngoba elungile, akalithola ithuba. Thola ithuba. Akazothola ithuba naye ngakwenza. Ngabukela umzalwane uthi mnelanga ngikwenze cha, awukwenzi ngoba ugcinwe ngumusa kaNkulunkulu. uNkulunkulu angavula lo mnyango nawe uzongena. Ekwenzako uNkulunkulu has closed that door. Uthi wena ungangena. But if uNkulunkulu azovula ithuba bozokwenza, ukwazi ngani ukuthi bekenzani abekhona khona? How does he know that? Oh, bazalwane. Galatia chapter number 6 verse 1. Esasivulele uma mfundisi. He had no mercy. Kunabantu who are religious but do not know redemption. Kunabantu abakwaziyo ukuba sebandleni kodwa abakwazi ukuyini ukuhlela. What does it mean? Abanayo compassion. They know religion, but I wasn't doing because of the they are religious, but they do not understand what is redemption. They do not understand the redemption. What is redemption? Verse number 1. Bazalwane, uma umuntu ehlelwa iziphambeko, nina bomoya mbuyiselo njalo, ngomoya wobunene. Uzibheke wena funa uyengwe nawe. Ubuyiseni injongo is restoration. Hallelujah. Injongo is what is restoration. Akuyona ukuthi akahlaze what injongo is restoration. Kunokuthi nakabona umfowabo
kwenzeka omunye ehlelwa yilingo enza njani buyisele. It is our duty, it is our call. Singafanele indoda endala ongazange afune to restore the younger son. Ngenzeki ukuthi because of lack of compassion ungangeni endilini yakho. Angenzeki. Hallelujah. Verse number 31. Wayesathi kuyo, mntanami, wena uhlala Hallelujah. Angathena bekathena your son. Kodwa nakafika uyise uthi my son ndoda yami. Hallelujah. Thungalizwa lamazwi ekhaya. Engekethe enhlizweni yakho. Athi ndodakazi yami. Athi ndodana yami. Ngoba ekubona ukuthi ukahlekile. He was compassionate, the father. The reaction yalo baba. To my son. Ulahleke bethi in knowledge was in error. Ulahlekele ulwazi undoda nomntana. Usekhohliwe ukuthi okwababa kungokwakhe, okwababa futhi okwalakhaya. Akasasho ukuthi umfowethu uthi indodana kodwa mina akafiki uyise uthi my son. Hallelujah. My son asho indodana endala. Phindele from verse number 31. Wayesathi kuyo, mntanami, wena uhlala nami njalo. My son uhlala nami. The father was not angry. Akazange ukuthela. The father loved the older son. Hallelujah. Umthandile anomgalela hlekile phakathi kwakhe. Oh, hallelujah. Amthanda. Uthando olufana athande ngayo sezweni. Amthanda. Uthando ukuthi ngifuna ukusho nathi indaba the older son they matter to God. Unendaba nayo uNkulunkulu nabo. Uyabathanda futhi ukukhombisa ngendlela eziwuthuba. Siphindele futhi verse number 31. Wayesathi kuyo, mntanami, wena uhlala nami njalo. Konke okwami kungokwakho. Wena uhlala nami unami. Bekuyini imbuzi? Bekuyini indanjatho? Unami. Hallelujah. Bekuyini ubiza abantu bonke? Nani nami ukhalala nezinto lezo. Uthi wena ngikwenzelanga nalowa. Uthi mina ungivulelanga iminyango. Neingane zami ayithola nalowa. Osman bayathola nalowa. Uthi yena baba sezulwini wena unami. Hallelujah. Unami. Jesus. Unami. Khalala izinto ngoba wena unami. Inkosi. The presence of the Father is with you. uNkulunkulu nawe. Musukubalisa ukuthi ayindaba uNkulunkulu naloba angakuthola kwangenzeni naloba uthi you've got me. Isipho ezedlula zonke izipho unami. Khalela imbuzi wena ithola abanye abantu. Khalela amandila enzelwa abanye abantu. Ithola lenkosi mntanami unami. Oh, Jesus. Unami. Nami mihlala nala. Tubeka. Kepha simelwe ukujabula, sithokoze ngokuba umfowenu lo wayefile kwabuye waphila, wayelahlekile sewatholakala. Awuphinde futhi. Kepha simelwe ukujabula, sithokoze ngokuba umfowenu lo wayefile kwabuye waphila, wayelahlekile sewatholakala. Verse number 12. Verse 12. 12 years. Encane yayo yayisithi kuyise, baba nginike isabelo sefa esiqondene nami. Wawahlukanisela impahla. Wenza njani? Wawahlukanisela impahla. Shothi naye ukutholile ngokwakhe. Njengoba bekhala kangaka shothi naye wenza njani? Ukutholile ngokwakhe. Amen. Uthena lo baba wena unami. Nako konke kwami wena njengendodana endala kungokwakho. Hey Nkosi yami. All I have is yours. Wakhalela imbuzi nani. Awazi konke ninako kungokwakho. Ngahlephula musifa. Nawe ngabona wabela konke kungokwakho.
kanina awulahlekelwa ngilutho kwatelani pho. Akukho ukulahlekelwa ngoba konke kungokwakho. Amen. Konke kungokwakho. Verse number 32 hlala phansi manje. Abantu abalahlekile they matter to God. Nalabo abadukile abangazange noJesu they matter to God. Unendaba nabo. Kulena ngento efuna ukuyiveza. Verse number 32. Kepha simelwe ukujabula sithokoze ngokuba umfowenu lo wayefile wabuye waphila. Lalela wayenjani bazalwane? Wayefile Wabuye wenza njani? waphila. It is necessary for us to celebrate. Hallelujah. Isho njalo lezinkulu, it is necessary for us to do what bazalwane? To celebrate. Si celebrate senze njani? Ube Wayelahlekile sewatholakala. Amen. I was speaking from verse number 32. Kepha simelwe ukujabula sithokoze. Simele ukujabula senze njani bazalwane? Sithokoze ngokuba Manje khona lapho ngomfundisi. Asijabuli nje kuphela. Kodwa yini sifanele ukuthi njani? sithokoze. Let's celebrate and be glad. It's celebration into yangaphandle, but gladness into yangaphakathi. Hallelujah. Celebrate sibonga sitholana kube kuhle. Kodwa le ndaba iphelele la ingaphakathi. Funeka senze it is necessary ngoba amaZulu it is necessary. Ayajabula celebrate ayathokoza futhi. Nathi sifanele ukwenza njani ukucelebrate sibese senza njani ngaphakathi sithokoza. Thokoza njani ba? Hallelujah. Thokozani. Sisana. Because ukuthokoza is a matter yale ngaphakathi. Ukucelebrate sigqoke kahle, sihlabelele nako konke okwangaphandle. Sifanele ukuthi naNkulunkulu sifanele ukwenza njani uma ngabe bekelahlekile omunye wafumaneka. Sifanele ukuthi senze njani sithokoze, sijabule sibese senze njani sithokoza futhi. Hallelujah. Abenza hamba bethu embusweni kaNkulunkulu. Mawukwazi umnandi kangakanani ukuvuswa ekufeni, uzothokoza mawubona omunye elani uzokwenza. Uzothokoza into ongayazi. Uyakwazi ukumlanda kangakanani ukuthi wawufike kulana. Ngoba sinabazalwane abasuperficial bayakwazi ukucelebrate. Bayakwazi ukubongelana. They have no gladness lengaphakathi koNkulunkulu yenzile. Lengaphakathi they have no gladness. Abanantokozo lengaphakathi. Ngoba intokozo ayigcini intokozo ngokuthi umbongele umuntu mola. Intokozo futhi mawuguqa namadolo kuvelela phambi kwaNkulunkulu ukhule ubonge kwamenzela kahle manje. Jesus. Uthi yahlala phansi levike ezayo kuvelele neme phambi kwakho ukuthi eyinkulunkulu yayinshimo yakhe siyabonga wabusize. Oh Jesus. Ubuye ngoba igladness intela ngaphakathi. Kuphela umnyaka uqoda uNkulunkulu mawubuka muza wazwani busisi bandla beka usenzele lokho wasenzela nalokho ububaka uNkulunkulu izinto azenze kwabanye abantu ayebube ukwe intokozo lengaphakathi. Oh Jesus. Ngeke inkonzo lokudumisa ubonge uNkulunkulu. Verse number 1 uhlale la nezono udle nazo. Nombuzo akawuphendulanga uJesu wawushiyela la. Wabatshela ngemifanekiso ukuthi ngikwenza lokho ngenxa lokho nalokho. If you know the Father you will join the party. Mawumazi ubaba uzongena uthokoze kanye naye. Ngoba leso amazulu ayathokoza nezingelo ziyathokoza. Mawumazi ubaba uzothokoza kanye naye. Uzongena yini? Senesimemo ukuthi nawe ungene endlini. uNkulunkulu enzela abafowethu abancane izinto ezimangalisayo. Ngeke isathokoze sangena nenkosini la. Ukuza labaFarisi uthi nini you are the herald of the good news. Nina ningabantu imbewu yaAbraham ngokuzala. Njengoba mhleli lezono nidlala nizongena nengijoyile mina. Abazali bemjoyile they condemned him to death. Bembulala la ukuthi uhlala lezono. I wonder what the older son would have done. Mhlambe naye ngabe wathatha itshe wagijijele enhloko ekhanda leyise wamshaya wawaphansi wafa wathi ngeke ngikwazi ukuyimela lento. Wouldn't you be like the older brother? Ngeke ingwafana nabaFarisi wangena endilini wathokoza ngempela iNkosi.
kodwa lo moya, the syndrome of the older brother, bathi uNkulunkulu angalihawukela nalibandla kuphele lo moya bathi. Siyabambezeleka. The spirit of the older brother is operating in this church finally starting. Siyabambezeleka ezintweni. Make sure ukuba ukuthi ubani the spirit of the older brother. Ube siyabaleka ukulalela okukhulunywa ngumoya kaNkulunkulu. The spirit of the older brother ayinawo indawo nalibandla. Jesus. Ukusasibusisa. Hallelujah. Ohola umoya kaNkulunkulu ezazosithandazela. Mighty Jesus. Ohola umoya kaNkulunkulu ezazosithandazela.